kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shapho kunjani? Ngithembe ukuthi nigrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video esiyifakayo. Ayike bafethu isiphumile i-date kanjalo nesikhathi nevenue. I-date yowamanqamu we-Nedbank Cup, Kaizer Chiefs versus i-Orlando Pirates. I-venue izobe ibanjelwe eMoses Mabhida. Isikhathi ke sijwayelekile kuvame ukuthi ke i-final ye-Nedbank Cup idlalwe ngo-6 ntambama, kodwa ke lokhu izinto zishintshile. Engicabanga ukuthi ke isikhathi sivuna abantu abaningi kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke lesikhathi si-right. I-final iyodlala eMoses Mabhida ngo-3:30 ntambama, kuyobe kumgqibelo. Bafethu ke amathikithi iwona ke esesilindele isimemezelo sokuthi ke sitshelwe ukuthi ke azophuma nini. Njengamanje ke amathikithi akaphumi, kodwa engingakusho ngingasho ukuthi linda angaphuma noma nini kusukela manje. Ngenzeka mhlambe kusasa, ngenzeka mhlambe after iSoweto Derby le Betway Premiership ezodlala ngomhla ka-3, angazi, kodwa from now ungabe ulindela ukuthi amathikithi e-final e-Nedbank Cup angase adayise nomnini. So make sure ukuthi ke imali awuyiqede yonke, unemali ebhenki ukuze ukwazi ukwathenga online, unemali ephaketheni ukuze ukwazi ukuthi ke uye kulezo zikhungo asuke edayisa khona. Kodwa bafethu ngingakurecommenda ukuthi ube nemali ebhenki ukuze ukwazi ukuthi ke baphuma nje isimemezelo sokuthi amathikithi asekhona, then bese uyangena uwathenge online go-Pro Ticket. Kanje kuba lula kakhulu. Ngiyazi ukuthi khona abantu abastrugglishayo, kodwa ungabe uzama ukuyifundisa manje ukuthi ke uthole ukuthi ke ithikithi lithengwa kanjani. Ngicabanga ukuthi ke ikhona okulula kakhulu, ngoba makuphuma amathikithi kuvame ukuthi kugcwale kakhulu endaweni ke isuke edayisa amathikithi. Mhlambe njengegame enkulu, game yePirates leKaizer, ngicabanga ukuthi mhlambe kuyothatha isikhathi mhlambe esingaphansi kwa 2 hours, then ayobe esephelile. So ngiyaprefer ukuthi ke ube nemali kwi-account yakho ukuze ukwazi ukuthi uwathenge online. Bafethu bekuzoshare nje lo information. Make sure ukuthi ke uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona la kule channel, so make sure ukuthi uhamba nami ngihamba nawe, uyasubscribe kwi-channel. Uma ungasubscribile ungakhohlwa ukulike i-video.